Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, Baba wethu odala umhlaba, wadala amazulu nakho konke okukhona emhlabeni. Namhlanje ngalesikhathi siza kuwena, siza kuwe mdala weinsuku. Wena wawukhona umhlaba ungakasekelwa, wena wawukhona emandulo. Nkosi yethu engcwele, ngiza kuwe ngithwele izwe laseNingizimu Afrika ngalesikhathi esinzima. Ngiza kuwe Baba wethu ongcwele, kugcwele inyembezi emehlweni ami nasemehlweni abantu baseNingizimu Afrika. Baba wethu onamandla, ngiza kuwe isizwe silila sikhala, abantu abazi ukuthi ikusasa libaphatheleni. Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ongcwele, iNingizimu Afrika namhlanje ivaliwe, namhlanje icapha zamabandla avaliwe, imisebenzi nama-ofisi avaliwe, kugcwele usizi emgwaqweni yaseNingizimu Afrika. Abantu abasebenzi baseyindlini, ingane aziye ezikoleni zihlele emakhaya. Baba wethu onamandla, odokotela basebenza amahora amade, imoto zipakile emakhaya azikho emgwaqweni. Kunosizi olugcwele imigwaqo yase-South Africa ngenxa yesifo esifikile ezweni lethu. Baba wethu onamandla, basibiza ngecorona, uNkulunkulu wethu, virus. Sisize Nkosi yethu engcwele, lesi sifo senza ukuthi yonke into ukusebenza akade besebenza bahlele emakhaya. Nkosi yethu engcwele, siyathandaza, sikhulekela iNingizimu Afrika njengamanje, sikhulekela uPresident wase-South Africa, President Cyril Ramaphosa, the premiers of the provinces nama-mayors of the municipalities. Baba wethu umthwalo osemahlombe abo banikeza amandla okuma. Nkosi yethu engcwele, sikhulekela odokotela Nkosi yethu abasebenza amahora amade, abanye bashiya imindeni yabo, abanye basanda kushada bashiya amakhosikazi embhedeni, abanye bashiya abayeni babo ukuze bezolwela izwe lethu. Baba ngikhulekela labo mama abalele ezibhedlela Nkosi yethu ngenxa yesifo esifikile. Nkosi yethu namandla, umnotho uyantengantenga, abantu bagcwala usizi, abantu bayasaba, abazi ukuthi ikusasa libaphatheleni. Kodwa namhlanje ngiyakhuleka, ngimesikhaleni saseNingizimu Afrika, ngizomemezela ithemba Nkosi yethu ukuthi lisekhona ithemba kuKristu Jesu owalenga emnqamlezweni, elithi izwi lakho walenga esiphambanweni, evula izandla zakhe. Wathi uNkulunkulu wethu kufeziwe, esho ukuthi ne-coronavirus ka-2020 izonqotshwa. Baba wethu onamandla, ngikhulekela amandla aphilisayo alapha zonke izifo, alapha owesifazane owayenomopha iminyaka. Ngikhulekela amandla alapha indoda yayihlala ngasechibini iminyaka ewu-38, yangalithola usizo. Ngithandazela amandla avusa uLazarethu uneni ngosuku lwesine. Ngithandazela amandla akhipha uJesu ethuneni ngosuku lwesithathu, azogijima eNingizimu Afrika egama likaJesu. Baba ngikhulekela umlilo ugijime emgwaqweni, ugijime ezibhedlela, ugijime kubantu bethu egameni likaJesu. Imizimba yethu, imindeni yethu, imizi yethu, imoto zethu zimbathe igazi likaJesu.